أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi labo bantu labo abangani babo osathane. At-taghut, subhanallah. At-taghut yonke into ekhonzwayo ngaphandle kukamdali weinto zonke is called at-taghut, onkulunkulu bosathane. Ungabala ubuNazaretha, ubale ubuKristu, ubale ubuRoma, ubala bakhonza amadlozi, ubala bakhonza izithombe, ubala amabid'atis abeza nemfakela la enkolweni yobu-Islam, ubale izangoma enkolweni yobu-Islam. Subhanallah. Bonke labantu laba bakhonza onkulunkulu babo, onkulunkulu bosathane, onkulunkulu abangadalanga lutho. Ngizwa ubuhlungu uma ngabe ngikhuluma ngezangoma ezibiza ngama-Muslims. Ngizwa ubuhlungu uma ngabe ngikhuluma ngezangoma ezibiza ngama-Muslims. Bengiyazi leyo nto leyo igcwele kakhulu eMandiyeni noma ngizothi eMakuleni. Leso sihlava esibi seseqile manje, sesingenelela nakithi thina ndle emnyama. Kunabantu bakithi manje abamnyama abazibiza ngama-Muslim kodwa bebe beyizangoma egameni le-Islam. AmaNdiya amakula ababiza ngoHakim Sab. Igama elithi Hakim lisho ukuthini? Okokuqala, Hakim is Allah. Asiqale lapho. Okokuqala, akekho umuntu onelungelo lokubizwa ngoHakim. Asiqale lapho nje kuqala. Kuyichilo, kuyisinengiso ukubiza umuntu oyisidalwa sika Allah ngoHakim. Asiqale lapho. Uma ngabe ubiza isidalwa sika Allah ngoHakim, kufanele uede before uzobiza lelo gama lelo, ujobelele igama elithi Abd, isigqila, a slave, Abdul Hakim, isigqila sokhaliphileyo. Ukhaliphe ngani wena uzobizwa ngoHakim? Kukuphi ukukhalipha kwakho? U-Allah uyena okhaliphile, okhaliphe ukudlula yonke into ongayicabanga ayidalile, oyaziyo nongayazi. So Allah is Hakim. Hayi wena usubizwa ngoHakim namhlanje. So ngibhlungu ke bafowethu. Angeke ngilimention igama lomuntu. Kodwa naye mayeyibona le video nakade bekhona uma ngabe ekhuluma lento, ngiyacela mfowethu, shintsha ukuhamba kwakho, migrate, thutha lapho wakhe khona. Uthe wena ayikho inkinga uma ngabe uyiMuslim unabafazi abaningi ukuthi usebenzise umuthi ukuthi labo bafazi labo ubahlanganise ngomuthi ukuthi bazwane
ngoba usuke ulungisa umuzi wakho. Angizwanga bethi wena kade utshela mina endlebeni zami bume ngizwa. Ngakubuza mina ngathi wemfowethu uyazizwa yini ukuthi uthini? Wathi wena uyazizwa. Ngathi mina wenzanga iphutha. Wathi wena wenzanga iphutha. Ngakubuza ngathi mina uAllah uyasivumela ukuthi thina singama Muslims sithathe abafazi baze babe u4. Akekho umfazi othanda ukushera indoda yakhe. Akekho umfazi othanda isithembu. Nosivumayo usivuma ngoba ezibona ukuthi akana choice. Ngikhuluma ngabama Muslim nabama non-Muslim. Nosivumayo usivuma ngoba ebona ukuthi akana choice. uRasulullah sallallahu alaihi wasallam wasitshela kahle ukuthi akekho umfazi othanda ukushera indoda yakhe ngaphandle kwabafazi labo bokholo oluqinile. Ukholo olungekho nteke. Wasitshela straight akazange asifihlele. Kodwa wena ukwazile ukungitshela ukuthi unelungelo as a Muslim lokuthi uhambe yenyangeni uyocela umuthi, uyothenga umuthi wokuthi uhlanganise abafazi bakho ukuthi bazwane ngoba ulungisa ikhaya lakho. Ngakutshela ngathi mina umprofeti waba nabafazi baze bafika ku9. Kukhona yini lapho sithola khona kwiQuran uAllah ethumela uGabriel ukuthi hamba umtshela noma nanti iverse leQuran angabahlanganisa ngemithi, akathatha umuntu othize ayihlanganise leyo mithi leyo abadlise noma achele ngaye ebaleni abafazi bakhe bazozwana. Asiyitholi leyo nto leyo kuQuran. Asiyitholi leyo nto leyo uGabriel even kuhadithi Qudsi. Noma umprofeti yena self decide ukuthi ngoba labafazi laba bayangihlupha. Siyathola ukuthi waze wabaduba ngesinye isikhathi wayohlala emasjid inyanga yonke. Ababe naye baze bacabanga ukuthi ucabanga ukuba divorce ngendlela ababemhlupha ngakhona. Kodwa asimtholi eya enyangeni eyofuna umuthi wokuthi abahlanganise bazwane. Kodwa wena ukwazile ukungitshela lokho ukuthi unalo ilungelo lokuthi uhlanganise abafazi bakho ngomuthi bazwane. Awugcinanga lapho. Wangitshela wena ukuthi umuthi uyakhulunyiswa, umuthi uyawutshela ukuthi ufuna wenzeni. Awugcinanga lapho. Lapho ufike wangicika khona kokugcina mina ngathatha isinqumo sokuthi wena usuphumile kuIslam. Mina hayi omunye umuntu, mina emva kwalamazwi la wena engizowasho wena owashilo ngisithathile mina isinqumo. Uhlala ukwazi la ukhona unless wena you repent, unless wena wenza itoba, you reread your kalima again. Mina ngisithathile isinqumo ngawe. Uhlala ukwazi la ukhona ukuthi wena uphumile kuIslam. Wathi wena umuthi neduwa into eyodwa. Kusho wena wathi umuthi neduwa into eyodwa. Angithi mawenza iduwa uyakhuluma, nomuthi uyawukhulumisa, utshele ukuthi ufuna wenzeni. Umuthi uzokwenza lento leyo othi wena mawuyenze. Ngakubuza ngathi mina umprofeti sallallahu alaihi wasallam uthi ad-du'a huwa al-ibada. Iduwa ukukhonza uAllah. Iduwa isenzo sokukhonza uAllah. Al-imadu din, insika yenkolo iduwa. Ngakubuza ngathi ufuna ukungitshela ukuthi iduwa nomuthi into eyodwa. Wathi wena yebo. Kulapho ke mina ngenze khona isalam. Ngasukuma ngahamba ngakushiya lapha kade sikhona nalabo ade ukhuluma phambi kwabo sihleli nabo. Mina ke mfowethu ngalawo magama akho layo ukuthi wena uthi wena iduwa nomuthi into eyodwa. Usukukhonza uAllah mawusebenzisa umuthi neduwa into eyodwa. Ngabona lapho ukuthi no la usudlulele. Nonke ke nina enilandela lo muntu lo engikhuluma ngaye, okokuqala lo muntu loyo akasenalo ilungelo
lokuthi abe u-imam emasjid, abe umholi wenu emasjid, ahole ibandla lamaSulumane, akasenalo ilungelo ngoba izinkulumo zakhe ayikhulume ngomlomo wakhe zimkhiphile enkolweni yeIslam. Ingako Allah ethi awliya'uhumut taghut. Ngenkolelo yami ke mfowethu, ngamazwi aphume emlonyeni wakho, wena uyisikhonzi kaSathane, awusakhonzi Allah unless wena uyaphenduka urecite ikalima yakho again phambi kofakazi ukuthi wena uyabuya kudini, uyiyeke lemkhuba yakho le emibi oyiyenzayo. Wena uhlala ubizwa ngomakhosi phambi kwami. Wena utshela amaMuslim wena ukuthi amaMuslim angamangali mawuhlangana nezangoma zikuthokozisa, nawe uyithokozisa back. Wena awusisangoma kodwa wena ufundisa izangoma umuthi, utshela amaMuslim lokho wena. Lalela ke mfowethu, uRasulullah sallallahu alaihi wasallam uthi, ngibonise abangani bakho ngizokutshela ukuthi umuntu onjani. So wena unabangani nezangoma, kusho ukuthi wena uyisangoma. Uma ngabe unabangani nemgulukudu, kusho ukuthi wena umgulukudu. Uma ngabe wena unabangani nabathakathi, kusho ukuthi wena umthakathi. Akusho mina, kusho uNabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So labantu laba abababiza ngoba Hakim Sab, izangoma ezizibiza ngama-Muslims. Ngibhlungu-ke ngoba nabantu abamnyama sebegaxele. Isiphi isangoma esingawazi umuthi? Uma ngabe wena ukwazi ukukhipha amagama ukuthi khona izangoma ezingawazi umuthi, wena uzifundisa umuthi. Usifundisa kanjani isangoma umuthi? Uthi asiyowenzani? Subhanallah. Thutha lapho wakhe khona kusenesikhathi. Ngithe ngeke ngimention igama lomuntu. Kodwa mina isangoma kuIslam asikho. KuIslam umuntu ozibiza ngesangoma noma owumngani nezangoma, noma obizwa ngomakhosi, noma obizwa ngogogo, noma othokoziswa izangoma, obingelelwa izangoma zimthokozise ngendlela ezibingelana ngazo zodwa, bese uthi wena singakunaki lokho. Hayi my brother, ngiyakuthanda mina. Ngiyakukhumbuza ngoba ngiyakuthanda, angikuzondi. Buya kwidini, usuphumile, uzikhiphile wena ngamagama akho. Buya usenesikhathi. Engakutshela lona yilelo. Ngoba Allah uthini? Ulaika ashabun nar. Ngoba wenzani? Ukhipha abantu ekukhanyeni ubabuyisele ebumnyameni. Yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat. Ukhipha abantu ekukhanyeni ubabuyisele ebumnyameni. Ulaika ashabun nar. Allah uthi isithando somlilo. Bonke abantu abenza lokho, zonke lezi zangoma lezi eziyibiza ngama-Muslim, Allah uthi labo bayithando zomlilo, umfiya khalidun, bayongena emlilweni bangaphinde baphume. So bafowethu nonke, no baningi ngihlangana nabo, akuyena lo oyi-one, baningi ngihlangana nabo bengitshela same thing. Omunye wangitshela ukuthi idemon lakhe lele lamthwasisa yile lamtshela ukuthi akabe yiMuslim. Manje uzoliyeka kanjani lelo demon lakhe angalikhonzi kuyile lamtshela ukuthi akabe yiMuslim? Umsangano yonke leyo nto leyo. So ngithi thutha lapho wakhe khona kusenesikhathi. Mina angiphinde uma ngabe ngize ethempelini, uma ngabe wena ngithola ukuthi uwena umholi, angiphinde mina ngithandaze emva kwakho. Unless wena njengoba ukhwazile ukungitshela ukuthi wena uyisangoma esiyiMuslim, ngoba phela bungitshela lokho, mawuthi wena umuthi uyakhulunyiswa, umuthi neduwa into eyi-one, wena bongitshela ukuthi isangoma esiyiMuslim. Until wena wangibiza wahlala nami phansi wathi, Shandu, mina angisesesisangoma esiyiMuslim, sengiyekile yonke lemisangano le yemithi. Ngizoya mina ekhemist mangigula ngiyofuna umuthi ukuthi ungisize. Angeke ngiphinde ngifundise izangoma ngomuthi, ngoba lokho kwenza mina isangoma. Ngizwile ivideo yakho mfowethu, ngiyabonga ukuthi ungeluleke. The day wakwenza lokho, ile langa mina ngiyoqala ngenza umthandazo emva kwakho wena mawu imam, wena mawumholi ethempelini. Ungakakwenzi lokho mfowethu,
khohlwa ngeke umbone uphinde umbone umbatha esemva kwakho wena uwumholi umhola wena emthandazweni ngoba iIslam ithi wena okuleso simo leso ihaji yakho ayikho accepted, is not counted. Isola yakho umthandazo wakho awukho counted, izakati yakho ayikho counted, ilokhuzana ifasting yakho njengoba siphuma kwinyanga yeRamadan ayikho counted. Ayikho into yakho enhle oyenzayo ecounted. Habitat a'maluhum, zonke izenzo zakho uAllah uzicrashile until wena ushintshe ube yimuslim eliqotho elizimisele ngale nkolo yeIslam. So ngibhlungu mangikhuluma lamagama la. Ama-Muslim ayizangoma kodwa basibiza ngama-Muslim. I'm very painful njengoba ngenza le video le. So Allah uthi pasobani. You are ashabun nar. Niyithando zomlilo. Niyongena khona ningaphinde niphume. Uma uke wafa kule condition okuyo njengamanje. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.